Sanibona bafethu. Mfana Sports lo ngizoshaya ivideo about situation esinayo. Sengayishaya ivideo before khuluma ama wingers eOrlando Pirates. Sengayishaya ivideo before speaking about ama wingers eOrlando Pirates. Angifuni uqamba manga. I was very disappointed. I'm very disappointed at the club for not making anything. For not making any move ngoJanuary. NgoJanuary kwamele silande noma iwing elilodwa. Kwamele silande noma iwing elilodwa. Khathele ucula ingoma eyodwa yabo njalo. I feel like the club is sabotaging Orlando Pirates each and every season. Abanye beni mhlawumbe bangayiphika lento, but I feel like ngokwami iclub iyona esabotage Orlando Pirates for not winning the league. There are things eyenziwa iclub each and every season. Mazen back in the past 3 seasons iclub yethu iyona esibuyisele emuva. Instead of signing quality players, good players, bona benzani bayadayisa badedele bangafuni ukurenew ama contracts, bangafuni ukukhokhela abadlali. Uma subheke nje, what was the plan yeOrlando Pirates ngoJanuary? Midedela lo mfana lo, midedela oTladisa, midedela uGilberto. Who was going to play? Who was going to be a winger? They were going to rely on Nkota. They were going to rely on Mfukeng. Who were the backups? You cannot tell me ukuthi lo mfana lo Hoto. You cannot rely on Hoto to play as a right wing. You cannot rely on Shandu. Shandu is not a right winger, bafethu. Shandu is not a winger. Shandu, the player that we signed from Respect United, that guy is not a winger. Let's not fool ourselves. Singadlali nje bafethu ngesikhathi. Yebo, singadlali ngesikhathi. I'm not saying umshiphi uyabose. Ngizwe kahle. I'm not saying the guy cannot play. Yabo uyakwazi ukudlala, but he cannot play as a right winger. Yabo ungcono mezoba i-right back. Asuke emuva aye phambili. Same as uHoto. Dion Hoto bafethu. Dion Hoto samsayina umjidake adafika ku Premiership. Waqala from Golden Arrows if I'm not mistaken. Wahamba wayeBloemfontein Celtic, wadlala funa khona, wadlala nako Bidvest. Ilapho ke futhi kuBidvest azenzela khona igama kakhulu. Yabo wafika wadlala kakhulu ke kuVets. Maningi amateam ayemfuna, but ke Orlando Pirates ended up signing uDion Hoto, making him the highest paid player odlalela Orlando Pirates right now. We signed him as a left wing. But again, Jose Rivero decided to drop the guy and play him as a left wing back, and where he shined as a left wing back because umjito bedlala kahle as a left wing back. Ziningi izinto asayinikezwe Orlando Pirates. You can even try and give him igama losuyi legend. Yabo uyadeserve istatus sokuthi abi legend lo Orlando Pirates. Maningi ama cups asesizile ukuthi siwawine as Orlando Pirates. Yabo uyadeserve impela ukuthi abe legend, but I don't think it's a wise decision to play the guy as a right winger or a left winger, because maningi ama-season asewadlalile uDion Hoto. I think in the last 3 seasons uDion Hoto usedlale as a left wing back kakhulu. Yabo ukufika nje kwa Jose Rivero uminstillile kuleya position ukuthi ayifake ekhanda ukuthi abe i-left wing back. Ubokunake uDion Hoto mezodlaliswa up front akwazi ukudlala kahle. Yabo akasinikezi lento le esiyidingayo, because sidinga ama wingers are creative. We need creative wingers. If you saw last season, we were playing with lumfana lo ka left wing Mfukeng, mase kuthi ka right wing kube ulumfana lo uSaling. Yabo central kube umfana lo uMaswangayi, mase kuthi up top kube uMagopa noMabasa, esiswini kube uMbatha noMuthim noMakhehleni Makhawula noMbatha. Yabo ischeme sethu bese simple. Bezingekho izinto eziningi ezicomplicated. Bebe khona oTladisa ebenchini, bebe khona uKarim Kimvidi, bebe khona nje abadlali abangasisiza. But ke kule season approach season ngenye indlela. Abadlali abaningi sabaluna. We loaned out 2 wingers. Silona ama winger out 2, which is very angazi ngempela. Ngasho ukuthi ubudedengu ubenziwe imanagement. Ungawulona out oTladisa, ulone out uGilberto. Ubuwazi ukuthi unenkinga nomdlalo kanje. Nyamazi ke lo mdlalo kuSaling.
ninkinga noSaleng. Why ningayisolve inkinga noSaleng? Why ningayisolve inkinga noSaleng? Because asinayo iwinger. We don't have a winger. You cannot play uShandu as a right winger. I'm still saying this. You cannot play uShandu as a right wing. You cannot go to Africa and compete with lawo team lawa ase-Africa with the likes of Abu Shandu. Start a game with uShandu and introduce uNkota is substitutes. Come on, guys. Let's be realistic la. Asibe nje realistic. I would understand udlalise uShandu as the right wing back, masofa uNkota up front. Yebo. Let's say kulimala futhi lo mfana lo uNkota. Ubani singamdlalisa, uba singathembela kuyena kakhulu. Uyena uShandu. Salona out to Green. We Uppington City. uGreen udlalela iDDC but intwana siyilone out. Bese ngathatha intwana ngoJanuary si promote because siyabona phela sinawo ama wing and uSaleng wenzani uyatoyitoy. Saleng uyatoyitoy. So asinawo ama wing why singathathanga intwana si promote uGreen sambona edlala kwi All Stars. Dlala kahle ku All Stars mfana. Why singampromote umshana? But ke sidlalisa ama defenders up front. uShandu kule game ade sidlane eMarumo Gallants ubengazazi nokuthi udlala yipi position. Awungikhombise iclip yaShandu yebo ungikhombise ungitshele kuma comments ungisuggestel ivideo kumele ngiyibuka noma ungikhombisa ama highlights aShandu. uShandu enza izinto ezibukekayo lapha kule game eMarumo Gallants ubengazi nokuthi udlala yipi position. Ube all over yebo. Thina sidinga iwing kanjalo, sidinga iwing ekwazi ukutake on abadlali. Sidinga iwing ekwazi ukutake on abadlali. Isitshela ukuthi kwenzakalani. Yabo. Sitshela ukuthi kwenzakalani mfethu. Utake on ama defenders. Yambona uNkota. Even though uNkota bethe ngasenzelanga, yabo. If uNkota wakwazi ukuyiqala le game, uNkota bethu wayosinikeza something. UNkota uzosinikeza something. How? Why start uShandu as a right wing abafethu? Hayi come on guys. I mean nje yabona nje uthando lami le league alisekho. Bikhona inhlansi ihope but ayisekho leyo hope. Yabo ayisekho leyo hope angifuna uqama mafethu mina nje sengibhekele ku Champions League and funa khona. I don't think it's possible to play in Champions League and win the Champions League. Mesana abadlali abakanje. Kunomdlali okwi Royal AM right now. Uyangikhohla igama lakhe. Yebo uyiwinger futhi lo mdlali lo. Mekwenzeka iRoyal AM idayiswa or something kwenzakala ikhishwa kwi league. Let's go and grab that guy because right now akana club. Yabo. So nje ngizwa ngane ema comment should we consider playing uShandu? Yabo wena uyathanda ukumbona uShandu edlala lapha. Mina nje uShandu njobe engakwazi ukudlala as i right back. Njobe engakwazi ukudlala as right back ukukhona ulumfana lo uVan Rooyen. Let's consider selling him. Mina nje I think we must sell uShandu. I think it's time now we sell uShandu because ayikho phela adlalisa yena uShandu mfethu. As a right winger management imeli bangadlali ngathi play uDlamini as a right wing. uDlamini wayedlala as a right winger le kule club ayedlalela iBloemfontein Celtic. Yabo sekwadlala as right winger phela uDlamini nayo sometimes ubuye angasenzeli into esiyidingayo. Why don't we play uDlamini as a right wing offensive umjida uyakwazi uku-attack. Play the guy as a right wing. Yabo lapha ku number 10 ufake uMaswanganye. Yabo anything, do something, don't play it defender kula position. Iyona into engiyilwelayo leyo bafethu. But ke ungangitshela wena ama comments. Yabo ungakhohlwa usubscribe ulike mfethu. Uvane Sport lo ziningi indaba engizozonilethela zona. Ngiyabonga bafethu.